Cha ngizobuya emazwini kaMphrofethi uIsaiah Shembe. Layimeke lencwadi. Izosihlupha ke le. Izoletha idoctrine yakwaShembe. Akafunda ufunda le. No, ufunda iBhayibheli. But le ncwadi ifakazela iBhayibheli. Yaphatha kungawona sifunda iBhayibheli asibeke. Awekho ibandla kaJesu eNazaretha. Uma likhona ngifuna ukubona lithwa nali ibandla. uJesu incwadi kaMateyu 20:16 verse 18 uthi ngizokwakha ibandla lami. Uthi ke lebandla lami ngizolwakha emasangathi awulahlula. Akashonga amaNazaretha. Akukho eBhayibhelini lapho kuchazwa khona ukuthi uJesu umukelwa kanjani. Kodwa uJesu uthi the moment umthanda uyagcina imiyalo yakhe. Simthanda kanjani ke thina? Simthanda ngokugcina imiyalo yakhe uJesu. Yilokho esikwenzayo. Yes. Alikho ibandla la ngisho kwaIsrael. Akaze ubukhona ibandla lamaNazaretha. UmNazari umuntu ozahlukanisele uNkulunkulu. Greetings bafethu, ngiyabingelela la ekhaya kwa Gifted Media. You know I'm always booming with a boom content. Bafethu igama nguGift wakamabunda. You know la ekhaya senza isiqiniseko sokuthi abantu behlezi bethola indaba ezimnandi. Sithi le channel eyenkolo which we are not limiting any inkolo ukuthi ize la ekhaya. You are surprised namhlanje kamereni ngivela no baba umthiya akasiyona ipresenter imina ipresenter la ekhaya kushushu la ekhaya bafowethu isimemo sifikile ngengasikhuluma ku video ukuthi any believe any words ofila ngathi ufuna ukuyilungisa you are welcome to come la ekhaya uyimele inkolo yakho bafowethu before siyakuthi ungakhohlwa uklik ibutton bese uyasubscribe so that anything evela kule channel uzoyithola ngesikhathi esiright ungezwe ngabantu uzoyizwela wena ngesikhathi esiright so make sure you click the button and also the notification button and also ungakhohlwa ucomment where are you watching us from ngiyafisa ukwazi ukuthi usibukela ukuphi ngenze kusemotweni ngenze kusempumalanga ngenze kuseGauteng you are welcome tell us where are you watching us from and also let not forget we are sponsored by Essence Studios like haya sishuta kuSense Studio and guess what I'm a producer like haya and also bafowethu if there is anything that you can support this channel this Gifted Media whenever lapho khona please make sure reach to us my number is available and also to be one of our guests touch me on WhatsApp I'm available so that sihlale phansi siqhumane bafowethu kuyakhanya namhlanje lekhaya ngihleli nezinceko ngihleli nabo baba ngihleli nama general ngihleli nabantu abadala niyabona ngomuntu nje onokufly kodwa namhlanje umoya wami ophansi ngoba ngisongezwe ngabo baba welcome la ekhaya bo baba ngiyabona izitulo zigcwele baba umthiya uthulile namhlanje Ngilalela no welcome ihambeli zethu la ekhaya ngizocanda ukuthi ngiqale ngale ukuthi ubaba ungubani etshela ababukeli bethu ukuthi sihlele nobani namhlanje igama lami ngiuDumsani Ntshangase ngisuka ebandleni lamaNazaretha kaNkulunkulu iheadquarters yethu isePine Town eWaybank ngaphansi kobuholi bukaBaba umfundisi uMpanza owaziwa nguMelusi size lapha ngendaba kaNkulunkulu njengoba simenyiwe emva kokuzwa ukuthi kwakuphawuleke ka-T1 ngoShembe ngiyakholwa ukuthi sizohlala kahle nababukeli nabalaleli ubaba ubuya apha ekhaya kithi ngingumsinsi waseNgwavuma ke ngibeke kanjalo sibeke zonke ba ngingumsinsi waseNgwavuma kodwa manje uma ngiye ekhaya sengiye eNewcastle endangeke ngikhulume ngo-before iNgwavuma ngingasho nje kanjalo ngokomsebenzi kodwa ngila eGoli kubalekile sometimes ukusho ukuthi ubuya ngoba abantu bathi siyamfanisa ngabe huye lo simbona kumabona kude so bazobona ke ukuthi ngempela uya bakufanisi and ngiyabona uphethe ubaba phakathi kwethu yes ubaba ungubani yena igama ezichaze naye izibongo zakhe ngiyababingelela namababukeli
Mina nguphilani wakamlambo webandla lamaNazaretha kaNkuluNkulu. Ngidabuka shothi ngokuzalwa ngiyiqala ekuzalweni ngingayiqala ekudabukeni. Ngiyiqala ekuzalweni ngazalela endaweni yaseFilidi eFryhead esigodini sasezulungwini. Sathutha ke ekhaya manje sesakhe eDumbe eMangosuthu. Kodwa ke ngokufuna amatoho ngikhona ngapha kwaNdongozi yaDuma ngihlala eThembisa. Yeah. Yes. Siyabonga baba ukuba nawe namhlanje. And now baba ubuya uphansi kwami uphumholi. Umholi wami ubaba uMelusi simbiza kanjalo ngegama lakhe lokhola uRev Mpanza udume kakhulu ukuthi uRev Mpanza nasey'nkundleni zokuxhumana udume kangalo uthi Rev Mpanza NCG. Yes. Siyabonga baba. And also nginobaba la phakathi kwethu. Maybe abangakwazi bangathi ubaba ungubani ubuyapi yena baba. And ngizwile bathiwa untshontshe nenkomo la ubuya khona. Saluso sichazela yona. Angibengela abalaleli egameni lenkosi uJesu ngingubaba uMbatha. Ngeke ngabachazela abantu eqaleni ukuthi ngibuya eMtuba kusekhaya. Sengenzana laba bathi intshontshe inkomo. Bazi mangiye ekhaya ngiyemtuba. Ngazalwa khona ngizalwe khona eMtuba. Ngakhulela khona ngafunda khona yonke into ngiyenze khona eMtuba. Ngamukela uJesu khona eMtuba. Then ngila eGauteng most of the time ngiyashumayela evangeli. Yes, ngumzalwane. Umzalwane umKristu. Yes. Asibonge baba. Babukeli bethu sihlele nama leaders la ekhaya, sihlele nabo baba ngobe sebechazile obaba ukuthi baphansi komholi and also sinobaba umthiya othi yena ongumKristu. So indaba yethu namhlanje ijulile but ngaphandle kalokho ngiyathanda ukuthi nginike ubaba ithuba lokuthi asithinte kancane sazi ukuthi lenkolo ngazi noma ngibiza kahle uma ngithi kwaShembe net just give us small brief ngoingane ngazi noma kumuntu obukela ukuthi uShembe noma uNkulunkulu noma ubani usichazele lapho baba. Ngiyabonga. Yes. Angazi noma kufanele ngireconnect yini ukuthi yini okususe phasi ukuthi size sifike la. Sizofika lapho baba. Okay. Yes. Inkolo yobuNazaretha inkolo kaJehova. Yes. uJehova lo ongumdali wezulu nomhlaba. uJehova lo owathumela uMose waqala ngokuthi ngaphandle kwa-Adam noEva kwathi isizwe sesonile ngaphansi kweBabylon wayesekhetha indoda eyodwa wayesethi uzoyenza ukuthi izale isizwe sakhe uAbraham. Wayeseyitshela ukuthi kufanele ukuthi iphile kanjani. Emva kwalokho ke isizukulwane sikaAbraham sathola lezibusiso lezi wayethembise zona. Okwaba ke isibusiso ukuthi kwaze kwaphenduka negama kwaba isizwe sakaIsrayeli. Okwahamba ke kusuka kuAbraham sebesihlele eGibhitha bakhishwa uMose umprofeti waphinda uNkulunkulu wavuselela izimiso zakhe imithetho yakhe entabeni yaseSinayi. Egqamile kakhulu ilena eyishumi. Okay. Lena eyishumi ke ngizoyichaza nje. Yes. Eyokuqala imele ukudumisa uNkulunkulu oUJehova umdali wezulu nomhlaba. Ingakho ithi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, ungazenzeli izithombe ezibaziweyo, ungaliphathi ngeze igama likaJehova. Sure. Khumbula usuku lweSabatha olungcwelise. Sure. Bese kuba khona nalena eminye ewu6. Emva kwalena ewu4 yona ke uNkulunkulu wayeyishayela ukuthi sikwazi ukuthi sisodwa sikwazi ukuhlalisana. Ingakho yona izofika ithi hlonipha uyihlo nonyoko noma yazisa uyihlo nonyoko. Uma ungawuhloni ukuze insuku zakho zande kusho ukuthi isijeziso saloko noma umuntu ophanishekayo uma ungagcini leyo mthetho omunye umuntu akusi direct infliction to uNkulunkulu. Ukuthiwa ungaphingi ungahaleli impahla kamakhelwane wakho ungebi
So leyo imithetho yokuhlalisana. Sure. Bese kuba ke nayo yonke lena ekuyithora uMose owathi uma ethunyiwe wayesethi ke abantwana bakaNkuluNkulu uthi uNkulunkulu abayigcine. Sithola ke kusukela imithetho nje isuka laphana noma imiyalo kaNkuluNkulu isuka kuGenesis izifike ithi Genesis, Exodus, Deuteronomy, Numeri, ngihamba ke nomlambo la eze uzongisiza lapho lokhuza khona. Yes. So kutheke uma kuhamba isikhathi labantwana nabo benza izono kanti uNkulunkulu wayenze isivumelwano nabo ku Deuteronomy 28 ukuthi uma ningikhonza ngicina imiyalo yami uma ufunda kusuka kuverse 1 uze ufike kuverse 14 uthi nazi izibusiso enizoyithola. Yes. Kodwa kusuka kuverse 15 kuze kufike kuverse 68 ukhuluma ngeziqalekiso ezobehlela. Sure. Kwahamba isikhathi ke bangasamkhonza kahle uNkulunkulu maningi amakhosi oManase namanye amakhosi amhlubuka uNkulunkulu no Solomon imbuso oManase ubani lenkosi besikhuluma ngayo amakhosi akwaIsrayeli kukhona lamakhosi wayekhonza izithixo ngifuna ukuthi ngilungise nje indaba yalenkosi. Yes. Kukhona lamakhosi wayekhonza izithixo so ngalesikhathi ekhonza izithixo uNkulunkulu wayeye bese uyawajezisa jezise ke isizwe sonke. So into ke kwahamba isikhathi ke wayesebethumela ilokhuza inkosi inkosi uYashua ngizophawula inkosi uYashua ukuthi azobakhombisa indlela le bese baduke kuyo. Okay. Ngoba ukona kwabo kwasekwenze ukuthi bese baba exposed noma baba weak bangasabi nawo amandla okunqoba ezinye izizwe zazibahlasela. Lokho kuzoba izizwe zamaRoma, izizwe zamaGreek nezinye. Yes. Kodwa ke ngokuthi ukuhlubuka kuqala enhlizweni kwathi noma indodana kaNkuluNkulu isifikile ya inkosi uManase indodana kaNkuluNkulu isifikile nayo bayiphendukela bayibulala. Okay. Uma sifunda iBhayibheli ukufa kwenkosi emhlabeni kuconsiderwa njengesibusiso kodwa thina njengabantu usithi uma sifunda iBhayibheli sithole ukuthi it was an assassination. Sizokukhuluma ke mhlambe ngesinye isikhathi ukuthi kwenzakalani. Yes. So inkosi isihambile emhlabeni. Inkosi uYashua lona owaziwa ngokuthi uJesu. Indaba kaNkuluNkulu uyasiphela. AmaRoma ase ayithatha ayenza eyawo. AmaRoma lawa kwakuyiwona sekakanekise vele eJerusalem sekakanekise vele kwaJuda. Ayithatha ke manje ayenza eyawo. Ngalesikhathi ayithatha ayenza eyawo ase aqala ukufaka inkolo yaseRoma. Okay. Eyaziwa kakhulu ngokuthi pagan religion. Afaka inkolo yezithixo zabo, afaka izinto eziningi. Ngizowenza isibonelo nje. Indaba yoNkulunkulu omthathu. God akusinkolo kaJehova. Indaba kaNkulunkulu omthathu. uNkulunkulu omthathu usho iziqu lezi kuthiwa iziqu zikaNkulunkulu ezintathu. Yes. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Yes. Leyo nto leyo into yaseRoma. Inomsuka wayo eBabylon. Esingayichaza ke nayo. Sure. So lenti ilethwa yini amaRoma uma esezothatha over lenkolo. Emva kwalokho kwafakeka ezinye zezinto. Kwashintshwa isabatha lenziwa isonto. Kwenziwa isonto. Lo mkhuba waseRoma babephinde bebakhonza nezinye izithixo okufaka phakathi ilanga
Yes. Ingakho uma ukhuluma ngosuku lokukhonza lwelanga kubhalwa SUN which is Sunday. Day. Okay. Usuku lokukhonza ilanga. Okungukuthi inkosi uyashuwa yahamba emhlabeni ikhonzela ngeSabatha. Sure. Okungukuthi umpostoli uPaula wayehamba eshumayela ngeSabatha. Siyabonga baba. Sizophinde sithinte futhi. Angakaqedi. Ngiyazi ukuthi angeke uqede sinale isikhathi sinazo. Bengifuna ukufika la kushembeke ukuthi sifika kanjani. Sizofika baba. Yeah. Baba uMthiya. Nangu uNkulunkulu. Ngifuna ukuzwa ke lakho iside ukuthi lo uNkulunkulu omkholelwayo ungubani yena? uNkulunkulu umunye phela uJehova. Yes. Igama lakhe uJehova nenkosi yinye uJesu. Njengoba sachaza nje usachaza into nami ngivumelana naye kuloko akuchazayo. Nokuthi uNkulunkulu osithathu akekho. Cha, uNkulunkulu umunye. Lokuthi God lokho vele ngihlale ngilwa nakho lokuthi uNkulunkulu bathathu. Lokuthi ukhona uNkulunkulu umoya, uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu lokho ayikho leyo nto le. Munye uNkulunkulu. Ngisho eBhayibhelini ayikho. Angithi kuthiwa God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Into esho abantu laba ama ministries. Into engekho leyo. Ayikho into uGod the Father, God the Son, God the Holy Spirit ayikho eBhayibhelini. Yes. Baba mangibuyele kuwe. Yebo. Yes. Nangu baba useqhazile ngendaba ihistory noma ngaphelela ngiyazi ukuthi lingaphela ngisho hour. Eyichaza le ndaba kamfundisi uShembe. Ngifuna ukwazi ukuthi umprofeti uShembe. Ngiyabonga ukungilungisa lapho. Kubaba umprofeti uShembe. Kuzeka kanjani ubaba ngoba eseyichaza manje kuba simbiza ukuthi ungumprofeti uShembe? Umuntu mayefika endaweni uyefika ichaza yena ukuthi ngusibani ngiyinto ethile. Yes. Nomprofeti ukuthi size siqale simbiza ukuthi umprofeti. Kwasho yena ukuthi ungumprofeti kaNkuluNkulu uthunyiwe. Yes. Kodwa enye indlela ukwazi ukubona ukuthi ngempela lo muntu lento ayishoyo iyiyo yini. Inkolo yobuNazaretha iyinkolo yembhalo. Asinayo inkolo outside scripture. Inkolo yobuNazaretha nje iyonke iyinkolo yombhalo so okuyiBhayibheli. Okay. So kuma scriptures mawubheka lapho ukuthi umprofeti uyinto enjani. Umprofeti imessenger othatha imiyalezo from kuNkulunkulu awudlulisele kubantu. Yes. And umprofeti uShembe ilokho it's exactly that afika kwenza mayifika lapha kuthina. So sikubona ngalokho ukuthi ngempela lo kwakumprofeti kaNkulunkulu ngoba yikho into engaphandle kweBhayibheli afika sifundisa yona. Usifika sifundisa exactly izinto ezibhaliwe eBhayibhelini. Yes. Baba la etafuleni ngibona nayi incwadi izihlabelelo nemithandazo yamaNazaretha. Yeah. And ngiyacabanga ukuthi ibhalwe futhi second edition kusho ukuthi khona ne-first. No, la correctwa nje ama grammatical errors. Yeah. Okay. So le ncwadi imvelo yale ncwadi ivela kuphi? Umsuka wale ncwadi le yabhalwa umprofeti Isaiah Shembe. Yes. So kusho ukuthi izihlabelelo lezi ngokomlando wakhe wathi umprofeti zayifika kuye nezingelosi. Okay, that's interesting. Zayifika kuye nezingelosi afike ke bese ke umprofeti uIsaiah Shembe wayewumuntu engafundile wayengayanga esikoleni. Yes. So ngokwasemhlabeni wayengakwazi ukufunda noma ukubhala. Kodwa ngokwecebo likaNkuluNkulu wagcina ekwazi uNkulunkulu wamfundisa. Noma lapha ehamba khona wayehamba enomabhalana wakhe. Wayethola someone ofundile who could write who can read and then kube uyena obhalayo. So zazi ukuthi mayifika le ihlabelelo zimfundisa ukuthi sihlabelele kanje sihlatshelele kanje lesihlabelelo. Bese ke eyayibhala ezinye zazo zayifika mhlambe ine vision elele ngoba kwakumprofeti angithi siyabaza abaprofeti izinto imiyalezo kubihluka indluliswa ngeindlela ezahlukene. So lezi ihlabelelo iqhamuka kanjalo. Zifana nalo eBhayibhelini ungacishe uyifanisa namahubo enkosi uDavid. Okay. Amahubo enkosi uDavid 150 lapha sinezihlabelelo engaphezulu ko240. Okay. Ezibhalwa umprofeti uShembe ngeingelosi simchazela. Baba uMthiya kunenkulumo edumile lapha ku TikTok yami uthi inkolo kaShembe inkolo engekho. Yeah, angeke ngithi manje sikhuluma nabanye abantu. Yes. Laba esikhuluma lesihleli nabo la akubona laba
ingakho bengisazofika ngizwe kuloko laba kusibona laba ebengikhuluma ngazibona laba abanye labesimela bestudio ngicela ukuthi ungakhulumeli base kwalabo esihleli nabo ngifuna uchazele le statement sokuthi uNkulunkulu asibeke laba esihleli nabo ngifuna uchazele le statement sokuthi uthe abantu inkolo kaShembe inkolo engekho exactly ngisasho njalo namanje uma ngisehla nje ngibuya kuyo ayikho le yankolo le yankolo inkolo yaqhibukho ongayazi ibuyapi eyavele abakhona ingakho ma befunda iBhayibheli la ukuthi Jesu khona bathi Shembe hayibo that's why ngithi iBhayibheli icala mangathiwa uJesu ngabuya la ngabafaka icala enkantolo ukuthi baguqula iBhayibheli elibhalwe ngoJesu elingabhalwa ngaShembe bona bathi Shembe ngibalalele kaningi emingcwabeni noma kuphi mabefika nje ukuthi Jesu khona bashintsha logama uzabathi Shembe abanye bayasaba mabebona igcwele amaKristu kakhulu umzashwabanisa umshumayeli lapha makufuna beJesu ngasuthutheni kodwa bathi amen laba bavumayo so uyabona ukuthi bayayazi lento yabo ukuthi bayishaya kanjani that is why ngithi ke in nowhere leyankolo ingakube kufuneka masikhuluma la ucaciswe kuqala ukuthi ngoba bashilo bathi bahamba nomelusi ubaba umpanza ngazi mangachaza ngokwazi kwami chaza ubaba umpanza uphumile ngokwazi kwami kwaShembe waqala enye inkolo ephambene neka nale yakwaShembe okay mangithi yakwaShembe ngisho laba engibaziyo ngike ngahlangana naye angizokhuluma ke lokho sasikhuluma sihlangana kodwa ngikhuluma ukuthi kukhona nenye video enginayo nje recent la ekhuluma khona ukuthi bo yena wayekhuluma athi umuntu okhonza kuleli bandla oyibiza ngokuthi uNkulunkulu akuyena wala lebandla lapho uJehova uNkulunkulu kuphela omunye ke loyo kodwa laba nje laba abanye naba ngaba laba bafowethu abalapha endlini angabatholi kahle ukuthi ngisabulindele nabo ukuthi bayichaze kuphumela obala kodwa nje masikhuluma inkolo yakwaShembe bengisazobuza ukuthi kungani beyibiza amaNazaretha ngoba phela Nazaretha kusekudeni kabi ngeke uthula eSouth Africa beyibiza ngeNazaretha ngoba phela kwakuthi uJesu waseNazaretha wayezalelwe khona vele so laba lo yena wala eAfrica ubabushembe ake ubabushembe wathi amaNazaretha then okwesibili sekukhona abanye bakabambaza angibazi babizwani kodwa bathi bona bangamaNazaretha kaNkuluNkulu so there is sekune conflict asibuye baba ngithanda ukuthi uchasise la khona umbuzo ofikayo kimi ukuthi ngiyacabanga ngingakhuluma nomfo kaZwane oMangethe wathi kimi kunamaNazaretha amabili ahlukene ukuthi ubaba uyayithinta manje ukuthi kunamaNazaretha akaNkuluNkulu kunamaNazaretha akaBabushembe so ngifuna ukunderstand ukuthi ngempela iqiniso ukuthi lamaNazaretha ahlukene uma ngabheka nje enkulumeni kaBaba uShando Baba uShando uthi inkolo yobuNazaretha inkolo engekho bese khuluma ngamabandla ngifuna sekuhlukanisa lokho ukuthi kunenkolo a faith system ebizwa ngomNazaretha okay ikhona leyo nkolo leyo isuke laphi isukela entabeni yaseSinayi mhlamana uNkulunkulu enabantwana bakaIsrayeli entabeni yaseSinayi inkolo ekhona and it's biblical is the very first nkolo esiyaziyo kungakabe ikhona inkolo eseyikhona manje eyidumile inkolo yobuNazaretha isukaphi entabeni yaseSinayi uba kanjani iNazaretha ukuze umuntu nje ngoba ngiyibiza ukuthi ngiyiNazaretha you take a vow uthathe isifungo sobuNazaretha okay nakho lokho kuphi sikuthola kuphi encwadini Numbers chapter 6 uthatha isifungo uphakamisa isandla ukuthi ngizahlukanisela uNkulunkulu kwekusuka manje kuze kuyophela impilo yami yonke uzahlukanisela uNkulunkulu yes sikhuluma ngenkolo ebuNazaretha inkolo ekhona mase siye emabandlela abaNazaretha
ngizothanda ukuwafanisa namabandla khona njengamanje amabandla eChristianity. Ngicabanga ukuthi iChristianity as a faith system or as a religion broad inkulu. True. Kunamabandla ahlukene ngaphansi kwelekhuzana kweChristianity. So ngokwamabandla ke yes nenkolo yobuNazaretha inamabandla ahlukile. Hence thina sithe siqhamuka ebandleni lamaNazaretha kaNkuluNkulu. Nazarite Church of God ehola ubani ubaba uMelusi Rev Mpanza. Why kuyiNazaretha? Why kuyiNazaretha? Yes. Ingoba inkolo sisenkolweni yobuNazaretha. Yes. Inkolo kunenkolo eyimele engafani nezinye izinkolo ekuthiwa ubuNazaretha. Ine lifestyle umuntu wobuNazaretha indlela aphila ngayo indlela enza ngayo izinto ukuzahlukanisela uNkulunkulu. Yes, because ngithi into engicabanga ukuthi esuke idida abantu noma ababukeli bethu ukuthi noJesu nakuthandwa zakuthiwa uJesu Kristu waseNazaretha. So ukubuza kwami lo mbuzo ngifuna ukwazi ukuthi ngabe lo Nazaretha lo o-attach noJesu Kristu uyena futhi lona olapha ku Prophet uShembe. In actual fact yes. Okay. Kodwa mangaphendula nje umbuzo wakho ukuthi why iNazaretha? Yes. Uthatha isifungo sobuNazaretha. Ukuze uzoba umNazaretha nje uthatha isifungo. Yes. You cannot be a Nazareth ungakazi uthathe lesa sifungo. Oh enye indlela ukuthi ube umNazaretha ngaba umNazaretha by dedication. Dedicate umzali wakhe sike sambona umprofeti or umpriest uSamuel. Umpriest uSamuel wa dedicate unina amzalayo uHana ukuthi Nkosi mawungangipha umntwana lo mntwana uyokuba umNazaretha wakho. So ngaba umNazaretha ukuthi uthathe isifungo uyithathele wena isifungo willingly or ube umNazaretha ukuthi udedicate umzali wakho. Sure. So ukuba umNazaretha nje it's either you take a vow or you are dedicated. Sure. Baba sisi ngiyabonga impendulo yakho ukuthi uyachaza indaba yelo. Baba kunendaba engifuna ukuthi ungithintele yona especially ku inkolo eyamaNazaretha. Ukuthiwa ziningi izinto engicabanga ukuthi zidala idebate especially ebantwini because siyathanda ukugceka into singayibuzanga. Hence sivulele channel ekhaya ukuthi noma ubani if it was possible ngisho ubaba uMpanza bese uhlala naye phansi simbuze if beka available but ngiyathemba ngelilanga ngizothi ngihlale naye phansi echazele ababukeli ukuthi singabantu siyathanda ukugceka into esingayibuzanga. Ubaba ukhipha statement lapha wathi inkolo kwaShembe inkolo engekho nje yaduma ivideo ya thintwa ngisho abantu abaningi futhi especially abantu benkolo yakaShembe into egcine isenza ukuthi namhlanje sihlale phansi kanje because ngithe ubaba akakwazi ukukhuluma lento ngabantu sikhulume ngabantu ngathi abantu abangekho. So kuwe baba ngicela ukuthi uchazisele ukuthi ngempela inkolo yakaShembe inkolo ekhona and siyini sizathu sokuthi kunabantu abaningi phela ngeke sithi lenkolo inkolo engekho kanti kunabantu abaningi abagcwalayo belaphayana futhi kusho ukuthi iyabaphilisa and baya benefita kuyo. So just to give amabukeli bethu ukuthi kuyini today nimela lenkolo ukuthi ngempela inkolo ekhona. Ngiyabonga mfowethu. Yes. Oqala nje ngizophawula ukuthi ubaba uMelusi yes bese kamphendulile ubaba uMbatha. Okay. Umphendule ngesabathe ledlule lelanga nge20 mewu20 bani 26. Okay. Kodwa angeke ngize ngithi umphendule directly. Because njengoba sikhona uthi sithanda ukugxeka into esingayazi. Abantu abangazi behlukene kathathu. Kukhona umuntu ongazi ukuthi akazi kodwa futhi akanandaba nokuthakaza. Sure. Bese kuba khona umuntu ongazi owaziyo ukuthi akazi. Akananda akazi oqala akazi. Uyazi ukuthi akazi and akanandaba nokwazi. Sure. Owesibili akazi. Ekungazini kwakhe naye akazi ukuthi akazi. Sure. Lokho kumenza ukuthi angazi ukuthi akazi. Bese kuba khona owesithathu uthole ukuthi akazi. Kodwa ukungazi kwakhe kumenza acabange ukuthi uyazi.
ikhona ingozi enjalo ukuthi ngenxa yokungazi ukungabi nalwazi kwami kwenza ukuthi ngicabathe ngiyazi. Sure. Bangaba baningi abantu abangaba kulesi simo esithi inkolo kaShembe into engekho. Sure. Maningi ama contributing factors. Kungaba ukuthi umuntu ongazi inhlobo. Athengazi bese kuba nabantu abamakholwa ebandleni lamaNazaretha. Abenza izinto eziphikisana nemiyalo kaNkuluNkulu bese kuthiwa lento ayikho. Sure. Okwesibili kungaba ukuthi umuntu akazi inhlobo futhi akakazi wabona neNazaretha kodwa indlela iapproach yakhe afundiswe ngawufundiswa ukuthi uma kungeyena uJesu leyo nto ayikho. Lento kubaba ngesonto ledlule uyibize ngefanatism. So njengoba silapha sibonga le platform ukuthi sizosiza abantu abalalela ubaba uMbatha nabafuna ukwazi ngobuNazaretha ukuthi kahle kahle buyini ubuNazaretha. Yes. Ngithe inkolo kaJehova. Ngachaza nemithetho. Sure. Asizile ukuzoyilwela sithi inkolo ekhona. Angeke siyilwele sizochazela nje abantu for free. Inkolo ekhona. In actual fact, uma singenza ama analysis. Inkolo ngokwe historical fact ebukeka ingekho inkolo yobuKristu. Sure. Awuliphinde lapho baba ngathi le mic ayikuthathanga kahle. Inkolo Yes. ebukeka ingekho ngokwe historical fact and biblical fact inkolo yobuKristu. Yes. Isizathu. Angeke ngikwazi ukuchaza lesi statement ngingakachazi inkolo yobuNazaretha. Okay. Umprofeti uSamuel owagcoba uSaul kuthabe inkosi wayumNazaretha. uMose wayumNazaretha. Hayibo. Bonke abaprofeti baseBhayibhelini baziwa ngabapriest baziwe ngeinceko babe amaNazaretha. Uma ufunda uNumeri 6 umNazaretha umuntu ongagundi inwele zakhe. Awuyifunde baba ngoba usuyivulile. uNumeri 6 uthi yisho kubantwana bakaIsrayeli uthi nxa wesilisa noma wesifazane enza isethembiso esithile isithembiso somNaziri ukuzahlukanisela uJehova. So ukuba umNazaretha ukuzahlukanisela uJehova. Uyakuzahlukanisa newayini akaphuza utshwala. Nophuzo olunamandla angaphuzi vinika newayini novinika uphuzo olunamandla. Angaphuzi okwesithelo zomvini futhi angadli isithelo zomvini ezinamanzi nezomleyo. Zonke izinsuku zobuNazari bakhe akayikudla lutho olwenziwe ngewayini lezithelo zomvini kusukela ezimbumbulwini kuze kufike emakhasini. Zonke izinsuku zesethembiso sakhe sobunaziri kungasondela impuco ekhanda lakhe. Uyakuba ngcwele zize ziphelele izinsuku ezahlonganisela ngazo uJehova avume isihluthu sezinwele zekhanda lakhe sibe side. Zonke izinsuku engumnaziri kaJehova akayokusondela esidumbini. So igcina lapha ku verse 6. Uqala ku verse 1. Ingxenye balekile la ile ngxenye ethi zonke izinsuku zakhe zobunaziri angasontela impuco ekhanda lakhe. Kukhona lengxenye ethi uyakuba ngcwele verse 5. Verse 5 yes ungasontela impuco ekhanda lakhe uyakuba ngcwele. Uyayizwa leyo nto? Bachaza ama characteristics omnaziri. Yes. Then at the end they conclude ukuthi lokho kuya ukuba ngcwele. Sure. So kahle kahle uma udefine ukuba ngcwele. Yes. Because awukwazi ukudefine ngemizwa nange imagination. Ukuba ngcwele into kufanele ibonakale practical. So kahle kahle
abantu banama definitions ehlukene okubangcwele amanye ilawa uNkosi uJesu athi nina nithi kimi inkosi kodwa nigcina intando yami la uJehova uthi ukubangcwele ukungaphuzi wayini ukuzingcwelisa ungathinta isidumbu ukungaphuci ikhanda lakho uyayibala izinto uthi ngokuba njalo uyawubangcwele ake ngiqhubeke indaba yebandla lobuNazaretha so wayekhona amaNazaretha athatha izifungo as individuals ngalesa sikhathi bese kuba khona amaBon Nazareth encwadini ebhalwe ubaba uMelusi ethi Shembe the messenger the sacred tales of prophet Isaiah Shembe asiyiphathanga la uhlukanisa amaNazaretha kathathu uthi khona amaNazaretha okuzalwa njengoba uNkosana uMlambo bekasho khona amaNazaretha dedication ngokwesifungo sesikhashana yes bese kuba khona amaNazaretha ngokukholwa ngokwededication ukuthi ngithi sengithatha isifungo sokuba uba uMnazaretha ngenkathi kuShembe efika wafika nobuNazaretha obuyi-faith system obuyinkolo okungukuthi you don't have to be born in Nazareth ubuNazaretha obungabona bosikhashana kodwa ubuNazaretha bokuthi impilo yakho yonke uzahlukanisile nalezi zinto ezingekho ngcwele uzinikele kuJehova impilo yakho yonke yes kubhaliwe uzosifundela inkosana uMlambo yes inkosi uJesu yayingumNazaretha sure inkosi nako kwenzeka amaRoma wayehlasela iJerusalem amaGreek nawo wayene interest kuyilokhuza kuyiJerusalem isizwe sakaIsrayeli ngokwe-faith system sasesehlukene kathathu yes kwakhona abaSaddusi nabo abantu more traditional kube khona amaFarisi they were more educated Sadducees more traditional Pharisees more educated bese kuba khona ibandla elaliholwa inkosi uJesu sure akusiyi uKristu okay yeah right kwathi ngaphambi kokuba kuzalwe inkosi uJesu 150 years baphume eJerusalem isect yayibizwa ngokuthi ama-essence baya kowakha ngaseGalili eGalili kwadevelopa i-center ibizwa ngomuzi eBhayibhelini ebizwa ngokuthi umuzi wamaNazaretha okuseNazaretha yes so leligama elithi amaNazaretha elitholakala eBhayibhelini namhlanje la developa ngoba kwasuka igroup yama-essence ayakophila impilo yobungcwele ngaseGalili okwathi leyo center ababe iyayidevelopa kuyo kwase kwaziwa ngokuthi umuzi wamaNazaretha that is 150 years before kuzalwe uJohane uMbhaphatisi yini baye kohlala laphana abasedusi besebona kuNkulunkulu ezinye zezinto ababusi baseRoma bakwaJuda babezenza bese badlelana nezizwe ezikhonza abanye uNkulunkulu zingakhonza uJehova kuphela and bathi uma beyiletha bezingcolise bengcolisa isizwe baphinde babafake na kwi-security system so ngalesikhathi baya laphana kuthiwa it's a primitive group igroup yayingasiyona abantu ababaluleke kangako kodwa babengaphucuzekile kodwa baya laphana bathi siyakozila ngoba uMnazaretha ukuzila bayakohlala laphana enhlathini bayazila silinda uMesaya lo esathenjiswa yena abaprofeti baphambili noDaniel yes kwase kufika umprofeti uJohane njengoba iBhayibheli lithi wakhulela ehlane yes ukhulela ehlane ngoba they are out of Jerusalem ba identify indawo labazolinda khona wabikezela umprofeti uJohane ukuthi kuza ongaphekwaami engengikwazi nokubopha intambo zezicathulo okuJesu uma efika umprofeti uJohane ungumprofeti ubikezela ngokuza kukaMesaya uJohane wafike waqala impilo yobuNazaretha noma ngizothini wathuthukisa impilo yobuNazaretha lapho akakafika umprofeti uShembe
uShembe. Yes. No, uShembe phela ufike uzelwe ngo1865. Okay. Yes. Okay. So uthuthukisa ubuNazaretha. Babaziwa ngokuthi indlela. Why kwaziwa ngokuthi indlela? Zase ziningi indlela zokuphila ngalesa sikhathi. Kukhona amaSedus, khona abaFaris, kukhona ama-Roman afuna ukuba attacker and colonize them, khona ama-Greeks ane influence. But kukhona leli gama say they wanted to Hellenize them. They were actually Hellenizing the Jews. Ukuthi babenze kube sama Judaism Greek. So they were waiting, babezilile balinde ukuthi uNkulunkulu abaphendule. Yes. Kwazala uJohn wayesothi ke lungisani indlela yenu nenze nemkhondo yenu iqonde ngoba kuza inkosi. Yazalwa ke inkosi uJesu. Ithola baphila impilo yobuNazaretha. Ngicela sibambe lapho baba. Babu Umthiya, inkolo yamaKristu kuthiwa inkolo engekho. Ya ake ngithi vele ukuthi amaKristu kwasha abantu base-Antiochia. Okay. It's not that uJesu wakha abantu okuthiwa ba amaKristu. Kodwa babizwa kuthiwa amaKristu abantu base-Antiochia. uJesu uma efika iBhayibheli lithiwa ake ngithi ngiqalele emva kancane. Yes. Yabona ikho into engayiphika kule abayichazayo. Nay1. Kodwa into engihluphayo manje ngikhuluma nabanye abantu. Ngicela ungakhulumi nabo. Ngizokhuluma ngabo ngoba igeza abantu abangcolile le. In my eyes ngoba uma bekhuluma ngamaNazaretha amanye lawo. Lawana afunda iBhayibheli awakhulumi ngoJesu amfuni bathi umlungu. Ene bathi ngisho la my comment mawukhuluma bathi mazelapha uJesu. uJesu umlungu. Bona uNkulunkulu wabo uShembe. So kahlahle bengithi kofika labo bantu. Ngikhuluma nabo. Ake ngithi laba engikhuluma nabo namhlanje sikhuluma nabo la e-studio. Abanye engathi singaxoxa nabo ngeBhayibheli. Ngoba uyabona manje ngokweBhayibheli ivumelano zimbili. Yabona manje inkolo yabiqala eSinayi then esinye isivumelwano leso. Esingesisha akusona seNew Testament. Ibandla likaJesu uma uJesu enziwakhe ibandla lami. uJesu ube uJesu kuNew Testament, not Old Testament. Yes. Bengekho. Ufike kuNew Testament wazalwa intombi uMaria. Then wakhula uJesu ekhulela khona lapha ake ngibuye kule ndaba yeNazaretha. Uma kuyilokho basho ngalokho biblically ba right. Ngoba umNaziri lekuthiwa umNaziri umNazaretha umNaziri usho lokho akusho vele ukuthi umNaziri ubonakala akagundi akanje usho into ye old isystem ye Old Testament ukuthi uba manje makufika uJesu ubungcwele abukhandwa ngezinto akwazi ukukhanda ubungcwele ukuthi mangigqoka iyembe nje ngcwele futhi onje ubungcwele ukhandwa ukwamukela uJesu. Okay. Bese uhlukana nezinto ezisho iBhayibheli kuNew Testament. Phela bambatha ugundile unechiskopo kusho ukuthi wena awukho ngcwele. Angikho phela mina ngingakho ngichaza ke ngithi ilakho ngichaza ngithi kuhlukile lokho abakushoyo ku Old Testament. Uma iqala ngeSinayi sikhuluma ngenye inkolo. Yes. eSinayi phela kunywa ngabantwana bakaIsrael bodwa abafaka bezizwe. Yes. Ama-Israel 12 tribes of Israel phela abazalwa uJakobe. Ibona basuke eGibhithe bafika eSinayi bahlangana noNkulunkulu lapho kubhalwe khona encwadi kaExodus. La basuka khona baeSinayi baya eKenani. La bafike khona izwe baliphatha kuba izwe labo eKenani. Then abantwana bakaIsrael labo bodwa abangena umuntu wezizwe. Umuntu wezizwe ke umZulu, umshangane, umvenda, ibhunu, inini kwakuyisizwe kwaIsrael kuphela. amaJuda babephila lapha eKenani, bephila ngemthetho eyishumi ebhalwe kuncwadi ama-Exodus. Le kade beqeda ukukhuluma ngayo ukuthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Leyo nkolo inkolo
engeke ngigceke ngithi wrong kodwa inkolo uNkulunkulu ayeshilo yeOld Testament esivumela isidala sikaNkulunkulu uJeremiah 31 verse 31 uyamemezela inkolo entsha ukubembezela kanje uthi uJeremiah ngiyokwenza izimene esisha nendlu kaJuda nendlu kaIsrael esingafani nalesiya engasenzala abamzukwana ngibamba isandla sabo ngibakhiphe ezweni laseGibhithe should there is two group manje uma bekuleyo kusho bakuleya uNkulunkulu ayishiya uyishilo uNkulunkulu le yankolo akayishanga ngoba elahla kodwa ibekele isizwe sile esizwe izizwe ingena kanjani izizwe ingena ngoJesu ngaphandle kaJesu akekho omunye umuntu ofaka izizwe ngaphandle kukaJesu yes ngicela ukwelekelela ubaba ngokuthi ngimfundele incwadi ayishoyo yes Jeremiah 31 verse 31 yes uJeremiah 31 verse 31 ngizocela ukufundela nje baba ngicine ku35 okay kulungile bheka izinsuku ziyeza usho uJehova lapho ngiyakwenza isivumelwano esisha nendlu kaIsrayeli nendlu kaJuda kungenje ngesivumelwane engasenzayo nawo yise mhla ngibabamba ngesandla kubakhipha ezweni laseGibhithe isivumelwano sami abasaphula noma ngangiyinkosi yabo usho uJehova kepha yilesi exactly esiyisivumelwane engizakusenza nendlu kaIsrayeli ngemva kwalezo zinsuku usho uJehova ngiyakufaka umthetho wami ezibilini zabo ngiwulobe ezinhliziyweni zabo ngibe uNkulunkulu wabo bona babe ngabantu bami abasakufundisana kube yilowo nalowo umakhelwane wakhe kube yilowo nalowo umfowabo ngokuthi yazi uJehova ngokuba bonke bayakungazi kusukela kwabancane kuya kwabakhulu babo usho uJehova ngokuba ngiyakuthethelela ububi babo nesono sabo angisayo sikhumbula usho kanje uJehova uverse bani lo baba u35 usho kanje uJehova obeka ilanga libe ukukhanya nezimiso angicaba sebachaza nje uJehova okay ngifuna ukuthi ke la waguqula uNkulunkulu wayememezela ngoba uNkulunkulu akahijack umuntu yes uNkulunkulu akuse eksene seshintshile kubhalwe eBhayibhelini ukuthi akenzi lutho ngaphandle azise ingcebo zakabaprofeti ngomoya so ke uNkulunkulu ubuyela kubantu ayibakhiphe eGibhithe uthi ke ngumprofeti uJeremiah ngizokwenza esisho uthi sezofana nalesiya asenza noyise mzukwane ebabamba ngesandla sakhe ebakhipha eGibhithe obani abameGibhithe abantwana bakaIsrael 12 tribes of Israel baba umthiya yes ngathi indaba uthi kuyijika kancane ngifuna sihlale endabeni bathi nabechaza abubaba ekuqaleni bathi uProfet Shembe wayethi uNkulunkulu sinencwadi namhlanje okuyisihlabelelo ebhalwe uProfeti uShembe ngifuna ukubuza kuwe ukuthi lamazubo ukhuluma eqaleni uthi inkolo kaShembe inkolo engekho but sinencwadi singathi ungathi laba kusiyibo laba esina because incwadi abayiphethe ithi Shembe ibhalwe ubani uProfeti uShembe ngokwazi kwami okuncane yes uShembe uqala uIsaya wabhabhatiswa umuntu umzalwane okholwayo yes ngeke ngisakhuluma igama leChristian lamaKristu ukubhabhatiswa kwabazwa umuntu omzalwane that's why mangabuyela entweni eziningi ezayisho uIsaya namaculo aphakamisa igama likaJehova uNkulunkulu akhe nawa ke manje la wakhona mhlanje kufa omunye ngena omunye kufa maye omunye ngena omunye still you see izinto ezirong abayikhulumayo obona impilo ayifani nale abakhuluma ngayo abafowethu sinabo la studio yes yabo ihluke fatifa ingakho bengithi ayikho ndawo because bona abalifundi iBhayibheli nje balifunda kanje lapha laba bafunda uJesu bavuma uJesu bakhuluma ngaye laba bathi uJesu umlungu thuke nangaphandle kwalokho umnaziri abantu abuthiwa amanaziri angithi kuqala ku-Old Testament umoya oyingcwele bungahlali emntwini ku-Old Testament umoya oyingcwele buvakasha basuke benza ilethile ahambe abuyele ezulwini mayizo bulala uSolomon bulala ibhere umoya kaJehova ehlala phezulu kwakhe ngamandla wabudwebula ilokhuza wadwebula ibhubesi lafa wabuye kodwa ku-New Testament le esikuyo ngoba le manje so
ngeke sidebate le Yes. nabo today mase debate le kuyofuna ukuthi sibuyele emva sokhuluma ngale yabo ngoba le abayishoyo intsha le inkolo le Yes. ayifani nale nkolo yamaNazaretha la uqala Asivale ngalaba ukuthi uthena amadlozi inkolo kaSathane. 100% ngeke nguphike vele nje akekho umuntu okholwayo uJesu okhonza amadlozi Baba uyakholela emadlozini? Enkolweni yobuNazaretha akuvumelekile ukuthi umuntu owumNazaretha akholelwe kunoma ngabe yiphi enye into engaphandle kwabuNazaretha. Okay. Ngoba khumbula sithe masifunda ubuNazaretha sithe ukuzahlukanisela uNkulunkulu. Yes. You separate yourself only for God. So akukho lapho uNkulunkulu asifundisa khona ukuthi sikholele emadlozini noma kwabaphansi. Okay. So kusho ukuthi inkolo yenu niyavumelana ubaba umthiya la ukuthi asikholele emadlozini. Impela inkolo nje kaJehova ayikuvumi ukuthi umuntu osezahlukanisela yena aphinde ebe nenye into eyithemba lakho owakholelwa uzahlukanisela uJehova impilo yakho yonke. Okay, baba nginombuzo la. Uthinte indaba yokuthi which abantu bebazobuza ukuthi kutheni singagundi inwele ubaba useyichazile ngeverse ngithena elifunda ngezwe lisho ukuthi ningagundi inwele ile mithetho kaMosa ngithi le eshumi ethiwa owesifazane uma wethola umuntu ephingile makayenzeni makakhandwe ngamatshe angazi noma ngisese right ukhona loyo mthetho lo niyawenza yini niyamkhanda yini umuntu ngamatshe Ngicabanga ukuthi njengoba wazi na ukuthi siphile eSouth Africa yes kunomthetho eGavina that land ngaleso sikhathi nangesikhathi kuzalwa inkosi uYeshua kwakunemithetho ephambene neyayithandwa nenkolo yayikhona ngaleso sikhathi yayingahambisani nayo uJesu wayengayithandi kodwa he had to comply ngoba izwe ngaleso sikhathi kuzalwa inkosi uYeshua laliphethwe kuphi laliphethwe eRome. One typical example nje ingaleso sikhathi kunama tax collectors. One of them was umpostoli Matthew before ebelokhuzana. Tax collector yes. Why tax collector? Abenkolo kaJehova ngaleso sikhathi babengakuthandi but they had to comply. As much as singakuthandi okwenzekayo manje we had to comply with imithetho ekhona. uShebe wasifundisa lokho wathi nibahlonipha abaphathi bezwe. Nelokhuzana isho njalo nencwadi eyingcwele nayisitshela ukho ukuthi sibahloniphe so ezinye zezinto ngeke sikwazi ukuzenza ngale yandlela ezazenziwa ngayo but every other thing esikwazi ukuyenza siyenza ngendlela iBhayibheli lisho ngayo. Baba na into enginterested kuyo animkhonza uShembe. uShembe ngumprofeti akusiyena uNkulunkulu. Sichazise nje ukubabukela ukuthi nina nithi uShembe unguNkulunkulu ungumprofeti. Naye akakaze ayithule kanjalo ukuthi ulokhuzana. So kusho ukuthi le nkolo le ubaba nekathi inkolo kaShembe inkolo engekho. Ilapho ke enginenkinga khona ukuthi ubaba ufike atheke ifaith system. Atheke ifaith system not a particular faction yebandla lamaNazaretha abonayo ukuthi mhlambe ngabe alenzi ngokweyilokhuzana ngoba umpostoli babekelwe lokho ukuqapha ukuthi ingaba amabandla asahambisa ngakho nokusencwadini. Uthi ke uthi umpostoli uPaul kumele sikhuze sigxeke sisole sifundise. Ubaba wenza into ekahle ukuthi abagxeke laba ababonayo ukuthi ngaba benzi kahle kodwa engagxeki ifaith system ngoba ifaith system into ekhona na akukhona ukuthi khona inkolo endala nelokhuzana lo ola isithombeni lo mbona la isithombeni yes ngumprofeti uIsaiah Shembe lo yes ukuthula kube kuye umprofeti uIsaiah Shembe lo i-doctrine imfundiso nkolo yebandla lokhu yafana nangalesikhathi afika namanje kuseyiyo sahamba ngayo i-doctrine yebuNazaretha icacile mesabeni uJehova zizukulwane ngezizukulwane nigcine imithetho yakhe uJehova anilobela yona ngenceke yakhe uMose i-doctrine yebandla leyo sure isikhomba phi encwadini so inkolo ekhona le existayo so kuyenze ukuthi uma uthandaza uncuse kuye umprofeti uIsaiah Shembe. Ake siphinde le eBhayibhelini ngithema ngenza intro yami ngathi siyibandla lembhalo. Yes. Nakho umprofeti uEliya ehlukana nomprofeti uElijah. uElisha. Yes.
ushaya amanzi ngengubo ke le ayitholile umprofeti Elisha uthini uthi uNkulunkulu kabani ka Eliya ngicabanga ukuthi impendulo yakho ilapho kusho ukuthi ngamanye amagama ungena lapho uprofeti uShem umuntu okintroduce kuNkulunkulu wena uya kuNkulunkulu ngaye yes that's how it is okay masikhuluma ngoNkulunkulu umuntu osazisa ngoNkulunkulu inanga umprofeti Isaiah Shem abaprofeti kusukela kuMose kuze koJoshua kuze koSamuel kuze kuyofika kumprofeti Isaiah akekho umprofeti okhompyutha nomunye akekho umprofeti omkhulu kunomunye akekho umprofeti ongcono kunomunye kodwa izinto abasuke bezitshela zona isuke ingasuke kubo basuke bedlulisa umyalezo abawuthole eNkulunkulu bewulethe kithi sure baba umthiya umuntu onjani usindisiwe okholwe egameni likaJesu yes ababhathe egameni likaJesu yes phela uma ufuna ukusindiswa wenza kanjani wamukela uJesu umamukela kanjani ukuvuma ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi yes bese ke ithi iBhayibheli incwadi kaMark chapter 16:15 yeah 15 ithi hambani nishumayela ivangeli kho konke okudalweyo yes okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa uyangizwa ngithi yes okholwayo enza kanjani abhabhadiswe wenza kanjani uyasindiswa okholwayo uJesu bese yabhabhadiswa uyasindiswa abo baba bachazile ukuthi bayakholwa uthe kubo nawo bayavuma ukuthi uJesu uyinkosi noma ngakabezwa kahle yasiza ukuthi mina nginento engiyaziyo engihluphayo ngicela uyichaze into engihluphayo baba bakhuluma bona yabona inkolo bakhuluma ngayo iphikisana nenkolo kwaShembe mina ngakithi bakhonza amadlozi abantu bakwaShembe angikhuluma abantu abaphila ezulwini ngiphila nabo ngakithi bahlaba isidanana abantu bakwaShembe wakhuluma ngedlozi bakukhanda ngamatshe abantu bakwaShembe so bona ufuna abaqale bangikhiphe lapho abafowethu angithi ngeke ngikwazi ukuattack into abayisho manje ngoba konke abakusho kuseBhayibhelini yes ufuna masi sizokhuluma nabo sicathula nabo ngalokho abakushoyo ngoba nakho nginayo impendulo zakho kodwa nginenkinga yabantu bakwaShembe abanamathempeli nje angapha ngakithi babuye bahambe bayoconsulta kwabaphansi ene bayakushumayela lokho ukuthi abakini abangasekho kanjani bayakushumayela into abakhuluma ngayo abakufundisa kubantu yes indaba yokukhonza idlozi so iBhayibheli encwadini kaNumeri angithi inkolo yabo le encwadini kaNumeri encwadini kaLeviticus uchapter 20 uverse 6 uthi ulithina sifunde khona ngicela ngicela usilekelele baba Ncwadini Numbers chapter ukuthi kwesinye isikhathi ngiyengifise ukumelekelela ubaba uma ngibona ngipage nje yes kodwa ngigcina ngingakwazanga ngoba ezinye zezinto asuke ikhuluma zisuke zikhona eBhayibhelini zibhaliwe kodwa ngiyakholwa ukuthi uma sesithola ithuba ngizokwazi ukuthi ngikwenze lokho okay sengivule ama-page amaningi Numbers Leviticus chapter 20 Leviticus chapter verse 20 16 indaba yamadlozi yeah cha bengifuna ukufundela impela hayi ngicabanga ukuthi lapha ngizothola Leviticus bani 20 lathi ubaba ulitholile uverse 6 awu uzokufundela usifundele baba ngoba ngithi ngibona bese uyajump ufunda uverse 27 sifunda uverse 6 yeah nalowo muntu ophendukela kwabanamadlozi nakubathakathi ukuya kubo kubaphinge ngiyakubeka ubuso bami bumelane nalowo muntu ngimnqume kubantu bakubi futhi uNkulunkulu akazange ahambisane system yamadlozi kusukela uNkulunkulu waqala wabakhona kuNkulunkulu uNkulunkulu ingakho encwadini le eyokuqala incwadi le aqale khona ukukhuluma le eseSinai lento abathi khona ningabe nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami ngoba uNkulunkulu engafuni ukuhlanganiswa nabanye uNkulunkulu uverse lo verse esikhuluma ukuthi ke ma usuke umuntu ushuthi ungahambi uyobhula uye kwabantu bamadlozi ukuthi ushuthi oyayo uma umzana awuyi kwabanamadlozi sengisho nje khona kwenkolweni le yakaIsrayeli uNkulunkulu akazange avumelane akazange axahlangane nabakhonza amadlozi uverse 27 ongifundele futhi naye uverse 27 kuye lencwadi kaLeviticus yeah yes uverse 27 uthi owesifazane noma owesilisa noma owesifazane elikubo idlozi
noma umthakathi bobulawa nokubulawa bakhandwe ngamatshe igazi labo libe phezukwabo sekushiwo isangoma ke qobo lwaso umuntu lo onedlozi kuthiwa mayitholakala nje lapha kwaebandleni kwaIsrael wayekhandwa ngamatshe abulawe so abakwa Shembe abantu angikuvuka uyibuyela kulento abakwa Shembe abantu lento bayayilwela ungafa nalaba bakaShembe ya ingakho ngifuna bangihlukanisa ukuthi lo imuphi ngoba lo yibona imuphi ngoba ngiyamvuma lo uShembe lo yes lo la kule incwadi uyamvuma ukuthi manje lo Shembe lona lo waqala inkolo yobuNazareth ngisho yena uIsaya angithi ngivuma into ukhona omunye uShembe omazi ohlukile kunalo baze bawu2 mangaphosi noma bawu3 ushabaholo wena ngicabanga ukuthi kuyiphutha lekho ngoba ngicela uyilungise baba yabona nje ngoba nguphilane angikwazi ukuba ne duplicate kaphilane okay munye uShembe uShembe uyedwa umprofeti uIsaya Shembe ukuthola kube kuyini manini bafowethu manini ngicela noShembe manje lona okuthiwa unyazi uShembe loyo nyazi lezo usho kahle nje uma uthi unyazi uShembe kodwa ngesibongo sakhe uzalwa isizukulwane somprofeti kwakunomprofeti eBhayibhelini uEli amadodana kaEli enza izono uma enza izono wafika wathi uNkulunkulu kumadodana kaEli ngasho nokusho kuwe ukuthi indlu yakhe yohamba phambi kwami njengabapriest kodwa amalevi lawo yes yeah uthi kodwa namhlanje makube kude nami lokho so ake sikhiphe nje kulomgodi esibona ngazi ukuthi ubaba uyangena kuwo khipha impela silethwe la indaba kaShembe yeah sesiphela isikhathi sesiphelile isikhathi cala elinye hour lapho siqhubeka baba sekalungisile silethwe la indaba start silethwe la indaba kaShembe yona ke efuna sikhulume manje le ngoba uma sikhuluma ngoShembe umprofeti bengifuna ukufunda amazwi wakhe mana kusho uIsaya yes bese bengifuna ukufunda amazwi wakhe verbatim sina nawe at the end of the day asimiyeke uchaza baba at the end of the day kufanele ukuthi ukwazi ukujaja yes ukuthi uShembe wathini ngoba thina zimbili izinto ezisiletha la akusila unyazi akusiya basekuphakameni akusibo bakuphi silethwa umprofeti kaNkuluNkulu okuyiIsaya Shembe bese silethwa inkolo yakhe esizwe ithinteka uma kuthinteka lezo zinto siyathinteka ngoba singaphansi kwenkolo yakhe uma ngicela ukungena la uyazi ukuthi ngibuza ngahambi kakhulu ngakho ke ngifuna ubaba ukumnikeza amazwi kaMprofeti ngaphambi kokubaqhubeka asimniki 1 minute amazwi umuntu wrong umprofeti mana akakwazi ukuba wrong wrong ngimi njengamanje kulento engidingayo wrong ngoba mina ngikhuluma nabantu engibabona qala ngikhulume nami ngala mana shothi nina amaNazaretha ke ngibuyele kinike shothi nina amaNazaretha ngikhuluma into ezimbili ezingafani ngoba ngiyasho ngithi ukhulume ngawo ngizobathi kuyathengwa ukuhluthu ususa isihluthu mara ngizwange eBhayibhelini ngapha ngithi bakhona bayakuthenga bathi namhlanje nge ayikho into ukuthi ngizwe baba kuyiqiniso lokho ngiyaqala ukuguzwa nje ngoba baba umthini ukufunda uyahlubuka manini bahlubukile bathi bahambile bayokhipha ini ukuthi agundikana cha usukahlubukile number 2 uzobuya usichazela ukuthi yini ukuhlubuka baba right baba ngiyakuthanda ukusho number 2 amaNazaretha ayawakhonza amadlozi angathi ngiyakhuluma amaNazaretha abantu bamadlozi bona abashumayela ubona kugcwele kutheni lapha abantu abakhonza uNkulunkulu na yonke into uma kuyilokho akusho ubaba hey kunzima labo akusho ngeke babona abantu abangaka beya kuloko labantu abagcwele lapha abantu abaphatha ibhamba ngakudubula mabethanda sengisho mina ngikhuluma iqiniso lele ngikhuluma phambi kwakho la ilokho engumele la ukuthi abantu bakaShembe siphila nabo angazi ngizothini asiyeke ibhamu mfundisi baba ngicela uchaze na uthi ngoba ubaba akuchazele angithi mana mfowethu ngifuna ahlukanise angithi ngiyamuza amazwi kaBaba uIsaya yes futhi ngishilo nami ngathi ngiyayivuma into kaBaba uIsaya ihlukile kunale ngiyibona ngamehlo eManazaretheni
futhi ihlukile kule eshoba umpanza uba umpanza kune video lapha khona agiwa ukuthi ushemba kuyinkulunkulu loyana unyazi uNkulunkulu akuyena just umprofeti uNkulunkulu lento engikhulumayo bayayazi nayo ethi bachaze ngoba uthinta indaba yokuhlubuka singashiya ababukeli bangaunderstand ukuthi kuyini ukuhlubuka ngizocela nje mfowethu ukurecapa eyintweni eyiningi wayikhuluma kwasala ikhala please ake sibiyele kuJesu ukuthi uJesu uwamukelwa kanjani yes uJohn 14 ngoba ukhuluma ngokuthi mhlawumbe uzofika ekuthenini akakasizwa simukele uJesu uJohn 14 uverse 15 uthi uma ningithanda niyagcina imiyalo yami akukho eBhayibhelini lapho kuchazwa khona ukuthi uJesu umukelwa kanjani kodwa uJesu uthi the moment umthanda uyagcina imiyalo yakhe simthanda kanjani ke thina simthanda ngokugcina imiyalo yakhe uJesu yilokho esikwenzayo ngedlule lapha yes lungisa ngize kulento kuzenza ake sizoqhubeka kukhona eBhayibhelini uJesu wamukelwa kanjani sizobuya sifunde lo babathi ake siye kuzenzo okay ngifuna ukukhuluma ngalento ayishila ubaba izenzo 11 uverse 26 kuthi kuqala nini ukuthi babizwe ngamaKristu bese sibiyela ukuthi babe yini uverse 26 kazenzo 11 uthi kwathi esemfumene wamisa eAntiochia kwase kwenzeka ukuba umnyaka wonke bahlangane ebandleni bafundisa abantu abaningi kwaqala eAntiochia ukuba abafundi bathiwe amaKristu yes vumelana nawe babebizwa ngani abafundi izenzo 24 funda baba verse 5 yes ngokuba lendoda siyifumene ishinga evusa ukwambuka phakathi kwabaJuda ezweni lonke ihle eyinhloko yohlelo lwamaNazaretha yeah uPaul okukhulunywa ngaye kuthiwa yindoda eyinhloko yohlelo lwamaNazaretha babengabizwa lokho angithi kulapho ngicela mana uzengaqhubeka phambili ngicela ukuqhubeka baba angithi akusile iBhayibheli leli lishoyo lokho kushiwo eBhayibhelini kodwa kushiwo umuntu othile ongamazi uPaul kahle omfanisa nabehlelo lamaNazaretha yes aqhubeke simlalela ngingaqhubeka ngichaze ngaze ngivule nale ncwadi ngicela uyivule nayo baba ngoba sikaze sivule yes oh okay cha ngizobuya emazwini kaMprofeti uIsaiah Shembe la yimeke lencwadi izosihlupha ke le izoletha idoctrine yakwashembe akafunda ufunda le ufunda iBhayibheli but le ncwadi ifakazela iBhayibheli yaphatha kungcono sifunda iBhayibheli asibeke le ngoba lena isi editiwe iBhayibheli editiwe baba ukho ifunda le benefit of it's for the book lena akafunda ivese ngoba no singayigqeki into esingayizwa mana once we speak about enye incwadi siyasuka ke kwiconstitution kaJehova uNkulunkulu ngoba le ibhalwe yibo ibhalwa ubani le ncwadi le ncwadi lena ibhalwe uSamuel Bakhyoko isihloko sayo sithi from Sabbath to Sunday yase Italy eRome la qhamuka khona inkolo yobuKristu 1977 baba iBhayibheli libhalwa ubani iBhayibheli kuthiwa abantu bakaNkulunkulu eqhutshwa umoya engcwele yes exactly le ncwadi ibhalwa i-background yokuthi kwenzakalani eceleni yona manje ngokukhuluma ngohlelo oluthile sibeke eceleni sifunde le yeBhayibheli ifakazela iBhayibheli ngilifundile iBhayibheli liqhubeke nalo lithi uPaul waye ngiqale ngathi uJohn waye umNazaretha inkosi uJesu yayinazaretha umNazaretha mana baba angiphikisani nawe ngalokho angithi ngiyaqhubeka baba uPaul uPaul nawe qala ukuthi baba mina angiphikisani nawe ukuthi uJesu waseNazaretha vele waye umNazaretha ngokwefaith no hayi ngokwefaith baba umthiya uJesu wazalwa khona eNazaretha iBhayibheli lisho njalo so ke interpretation yabantu
lithi wayekhonza eNazareth alikho ibandla elakalaba khona lamaNazaretha Angithinali siyalifunda baba lapha kuze babukeli bethu sisekhona la ekhaya kwa-Gifted Media. Yes. alikho ibandla la ngisho kwaIsrael akaze kukhona ibandla lamaNazaretha umNazari umuntu ozahlukanisele uNkulunkulu baba ngicela ukukufundela baba ukuthi lalikhona yebo ufunda iBhayibheli Izenzo ubaba 24 manje. Yes. ake ngiso kusana 24 Okay babebizwa ngani ngoba kuyashiwo ukuthi kwaqale eAntioch ukuthi babizwe ngokuthi ba amaKristu babe ngabafundi uJesu nje ake ngichazele igama labafundi baba ake ngichazele igama labafundi Babumbatha sibanike isikhathi igama labafundi lisho abantu abafundisi angithi hayi abafundi Babumbatha alukane simnike isikhathi umfundi ukuthi isuke ihambe kakhulu a long journey ikhuluma ihlanhla 13 Yes. asiqale qala silungise indaba kaJesu ngizogcina ngikhulumile baba akaze wakhuluma uzokunika isikhathi esinayo man uJesu akaze wazala amaNazaretha awekho ibandla kaJesu amaNazaretha uma likhona ngifuna ukulibona lithwa nali ibandla uJesu incwadi kaMateyu 20:16 verse 18 uthi ngizokwakha ibandla lami uthi ke lebandla lami ngizolwakha emasangathi awulahlula Baba, akashonga amaNazaretha baba Okay. baba Babumbathe. konke lokho kushoyo Baba, ngicela ningipheni ithuba. Bambatha ngizocela ukuthi sipheni isikhathi sokukhuluma. Ngizocela ukuthi baba uma ukhuluma akekho uzokudisturb. And awuthathi isikhathi nobaba uzonika ilo isikhathi sakhe ukuthi sikhona ukuthi nababukeli bethu bagcine babe netopic eyodwa esikhuluma ngayo. Okwamanje ngicela ubuyele eBhayibhelini bozofunda iverse bese uchaze the way uchaza ngakhona bose usathethe indaba yabafundi ukuthi likhona ibandla then lamaNazaretha ubaba umbatha after that uzothola isikhathi enough so that ababukeli bethu sebayadideka manje ukuthi sesikhuluma ngani. Yes. Ngithe uma ngifika la ngathi ukukhuluma kukaBaba uMbatha kufana nesikhalo isikhalo esithi thina kukhona singakwazi wozani nizosichazela uBaba uMbatha uma iqinisa kakhulu ekuthenini yena uzwa ngeBhayibheli akekho noyedwa umuntu emhlabeni owakwafunda iBhayibheli wangaliinterpreta. Okay. Uma uBaba uMbatha athi ngingayifundi lencwadi uthi anginga-interpret iBhayibheli because umuntu owabhala la wenza iresearch wayese interpret iBhayibheli. Okay. uBaba uMbatha uthi akukho ibandla eBhayibhelini o ibandla likaJesu elake labizwa amaNazaretha lokho akulona iverse leBhayibheli amazwi kaBaba uMbatha Yes. ukuthi alikho Sikumamele baba. so uBaba uMbatha akakwazi ukuthi abe namazwi kodwa uma sengifaka amazwi kaSamuel eBakyoki angasabikho uBaba uMbatha uyakwazi ukukhotha izinto ezenzeka ngakuye abantu bayeza ngomini ngakubo kodwa mina ngisakwazi ukuthi uma ngithola ulwazi lukaSamuel eBakyoki ngiluveze kwenziwa yini ukuthi uBaba uMbatha abe nama sources amaningi awasebenzisa ukusubstantiate iargument yakhe kodwa thina uma sifuna ukusubstantiate ukufakazisa ukuthi uShembe wayethunywe uNkulunkulu uNazaretha ubukhona eBhayibhelini regardless of incwadi or omnye umuntu kufanele uBaba uMbatha stop asiqale silungise lokho asikulungise lokho baba uthini ngicela uPaul kule ecede kuyisho ubaba asikulungise bese ngifunda amavesi okay ngifuna ngindlalela lenkulumo yakho uthe ngeke ungistop yes Baba uMbatha ukube nawo nali iBhayibheli ngangithi funda kwelakho nayi phone yakho nayi phone ngoba uma ngicela ungene ngapha bafu ngicela usondele ngapha uma kuthiwa ngicela unikeze ubaba eBhayibheli uma kuthiwa babe uma kuthiwa ubambatha iBhayibheli leli ubambatha wathi iBhayibheli ngizofunda uma kuthiwa okay ekuqaleni bengichaza you happen to stop me angiqhubeke ngicela uqhubeke baba. There were 3 sects. Kwakhona abaSedusi, khona abaFarisi. Kukhona ama-Essence. Athi ama-Essence uma esuka eJerusalem ayohlala la ahlala khona. Afika phila impilo yobuNazaretha. UbuNazaretha ukuzila, ukuzahlukanisela uNkulunkulu. uJohane uMbhaphatisi wayithuthukisa leyo nkolo. Uma kuthiwa wathi uma yebuya eGibhitha waya waya emzini waseNazaretha oseGalile. Kushiwo umuzo wakhandwa ngokuthi kuhlala amaNazaretha kuwo
lapha azalelwa khona ukuthi kuze kufezeke ukuthi uyakuba umNazaretha kaNkuluNkulu. Yes. So inkosi uJesu yayingumNazaretha. Abafundi benkosi uJesu babe amaNazaretha. Igama elithi abafundi lisho ukuthi babegcotshiwe ukuthi belekelele bafunde kuye njengesithunywa sasezulwini. Bathi uma befunda kuye bese bemlekelela ukuhambisa indaba kaNkuluNkulu. Yes. Uma ebakhetha ke labafundi baba u12. uJuda uyazilengisa. Bese ngesibonakaliso afike kuShaul owaziwa ngokuthi uPaul. uPaul kubhalwe kakhulu ubaba njengoba la ulandela inkolo kaPaul. Kodwa ngimquothela uPaul ukuthi lo Paul amlandelayo nenkosi uJesu babehola ibandla lamaNazaretha. uShembe wavusa ibandla likaJesu okuyibandla lamaNazaretha. uJesu alishiya kubafundi bakhe umuntu owagqama kakhulu ngokweBhayibheli ukuthi alihole uPaul. Baba. So ngokwenkolo eseBhayibhelini kaJehova. Yes. Inkolo ekhona, that is why ngithi inkolo yobuKristu. Inkolo engekho Usamile kulawo mazwi. Yes. Yes. Ayikho because kwasho abantu base-Antioch. Akushongo uJesu. Akukho futhi uJesu lapho khona ake athi mina ngikhanda inkolo ethile. Wafi wayikholelwa wafundisa abantu and zonke imfundiso zakhe uthi angizile ukuchitha imithetho nabaprofeti ngizogcwalisa. Uma ethakazile ukuzochitha kusho ukuthi elesHebheru lithi ngizocacisa. Yini lena azoyicacisa uJesu? Uzocacisa ukuthi uma umuntu ekushaya kulesihlathi esingapha munikeze lesesinye. Yes. Ayakwenza yini amaKristu lokho? Azoyiphendulela kuma comments. uJesu uzocacisa ukuthi njengoba yena sekhona abantu abangajeziswa on behalf of uNkulunkulu ngokwasemhlabeni. Wafi wakhuluma introduce a new realm indaba yezulu ukuthi abantu sebazojeziswa ngomhla wokuphela uma sebehamba emhlabeni. Asekho isidingo sokuthi umuntu mayenza isono abulawe. Yes. Ingakho wayevikela abantu abayiphingi. So uma uzokhuluma ngokuthi uphila kuNew Testament. Mibili mina imithetho engiyaziyo okwamanje. Eyashintshwa uJesu. Thandanani. Mhlambe wesithathu lo introduce. Oqala. Othi uma ushaywa ngapha kufanele unikeze umuntu isihlathi esingapha. AmaKristu awakwenzi lokho. And ninawenza lo. Thina cha sikwenzi thina. Okay. uShembe wasifundisa ukuthi singabayilima zabantu. Okay. Qhubeka baba. Yes. Owesibili umthetho othi umuntu makangabulawa. Yes. So uma thina singamaNazaretha singababulala abantu abaphula umthetho kaNkuluNkulu. Kwafundisa uJesu. Owesithathu ilolo Okay. Owesithathu ilona othi thandanani. Ikhona ke neminye. Uma bembuza ukuthi mupho omkhulu umthetho. kuMark 12 verse 28. Funda baba. Utho wokuqala. Ayivule lencwadi. Yilo nothi thanda inkosi yakho ngamandla akho onke, umphefumulo wakho wonke nangengqondo yakho yonke. Kusho ukuthini ukuthanda inkosi yakho? Kusho ukuthi ungabi nabanye uNkulunkulu, ungakhonza izithombe, ungaphathi igama ngeze, ugcina isabatha. Ngicela ufunda ubaba uyitholile le verse uqeda ukukhuluma ngayo. uMark 12 Yes. iverse wayiqala ku28. Wase kusonde lomunye wababhali wayebizelwe bebuzana, wayebezwile bebuzana. Eqonda ukuthi wayebaphendule kahle, wambuza wathi, ngumuphi umyalo wokuqala kuyo yonke na? uJesu waphendula wathi, owokuqala ngokuthi, yizwa inkosi uNkulunkulu wethu, inkosi yinye. Woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho nangayo yonke ingqondo yakho. Umthanda kanjani ke? Umthanda ngokumgcinela lemiyale u4. Sure. Imiphi lemiyale u4? uNkulunkulu munye, ungakhonza iThixo, ungaphathi igama ngeze,
gcina isabatha uma wephula leyo mthetho umakhelwana kahlukumezeki Yes. uhlukumezeka uNkulunkulu ngoba it's a direct disrespect or disobedience kuye So, uJesu usamaraza waligcina le mthetho. isabatha uJesu waligcina Yes isabatha uma ufunda ngale ngasekugcineni kuthiwa 'Cause wayehamba eshumayela kunelanga kuthiwa wathiwa ngazi bayicishe bambuze beFarisi ukuthi ungathi ubaba ufuna ngalesikhathi aphendula athi inkosi yesabatha wayezoba inkosi yento engekho ngicela ufunde baba Ngicela ukuyifunda phansi impendulo yakho mfowethu ukuthi uJesu uyaligcina nisabatha. yes So funda incwadi kaLuka 4. So iqala nje lapha ku verse 16. Wafika eNazaretha lapho akhulela khona. Wangena esinagogweni ngosuku lwesabatha njengokwenza kwakhe. Wasukumela ukufunda. Uyaphendula kombuzo wakho ukuthi uJesu wayeligcina nisabatha. no Paul ukugcina no Paul kuthiwa waphilisa abantu ngelanga lesabatha I think lelo verse kuthiwa wayekuphilisa abantu ngelanga lesabatha wathini yena Befike- akashongo ukuthi aliphula isabatha wathi ngesabatha kuyenziwa okuhle akashongo ukuthi alikho isabatha Okay. he simply said ngesabatha kuyenziwa okuhle Yes. which he was correct baba umthiya sesikhathi sakho siyasondela manje akangiqedele le ndaba le Yes. ngoba bengisadlalela le ndaba le so ibandla ke kwakuyibandla lamaNazaretha uShembe uvuse ibandla likaJesu uShembe uvuse ibandla laliholwa uPaul ibandla lamaNazaretha kulama 3 sect ama essence laphuma akhalaphana ngoba wayephila ubuNazaretha kwase developer lo muzi lo babekhonzela kuwo ngicela kwakuyi headquarters yama essence aphila ubuNazaretha kwa developer lo muzi obizwa ngokuthi kusemzini waseNazaretha ngicela ungiyeka ukuthi nobaba ngifuna ePaul kuleyo nkulumo yakho uzoya kuyena so uma iqhubeka lapho wathi sehambile emhlabeni ibandla lakhe ngesikhathi esiningi kwasala no Paul waqhubeka uPaul siyezwa lapha it's confirmed and ukukhombisa ukuthi that is confirmed kuthiwa baqala ukubizwa ngamaKristu eAntioch kusho ukuthi sonke lesi sikhathi babe solo babizwa ngani ngokwebuzwe ngokwe cultural belonging they were essence angazi noma lisusela kumuntu wayebahola yini kodwa ngokwe faith system babe amaNazaretha okusho ukuzila indaba yobuKristu ukuthi beyinkolo iqale sokwedlule iminyaka efikayo ku280 isabatha laphulwa ngamaRoma ngo321 AD inkolo yobuKristu ukuthi besemthethweni yafakwa uConstantine ayinayo umprofeti inkolo yobuKristu was founded by a Roman governor a Roman leader by the name of Constantine ngo325 AD akhona nama creeds awabhala lapho asho khona ukuthi uchitha konke okwamaJuda ufaka okwaseRoma wakuveza lokho uma ethi uchitha konke kwamaJuda wayechitha ngisho neimfundiso zika Jesu Kristu ezithi uma ningithanda nogcina imiyalo yami wachitha nesabatha uJesu ahamba aligcina kwafakwa inkolo yamaRoma yini inkolo yamaRoma ukukhonza ilanga the sun sol invictus inkolo yamaRoma ukukhonza uNkulunkulu waseBabylon uNkulunkulu we-production obizwa ngokuthi Astaroth lona kwathiwa singamkhonzi la inkolo yamaRoma ukukhonza uThamus egameni lika Jesu lona waza uThamus lona wazalwa ngo25 December inkolo yamaKristu ke leyo inkolo yamaRoma leyo so ngokwenature yenkolo yamaKristu konke ukukhonza kwabo bakhonza ithixo zaseRoma abaseRoma bayithatha eBabylon ngalesikhathi kuhlukana abantu bahlukanise ilimi bahamba abanye bahamba nazo baya eGibhithe bafika baqhubeka nokuyikhonza eGibhithe abanye bahamba nazo baya eAsyria namaRoma nawo umbuso wawo lona prophetha ngawo uDaniel ukuthi uhamba bekhona now so njengamanje inkolo eyaba khona yobuKristu ayinamprofeti umsunguli wayo
uConstantine ingakho ngithi ke inkolo engekho inkolo yobuKristu Hhayi ngoba kaShembe. ayikho inkolo kaShembe kunenkolo kaJehova Yes. eyavuswa umprofeti Umprofethi Isaiah Shembe Yes. ukuthula kube kuye. Ngiyabonga baba. Baba Umthiya, ngiyacabanga ukuthi kule nkulumo baba ekhulumile kuningi nje. ake ngikhulumela uJesu Yes. ake ngiqale uma ethi inceba kaNkulunkulu ukuthi ayinamprofeti inkolo kaJesu YamaKristu. Yes. ukuthi lokuthi amaKristu kufana ukuthi angiyeke lokho ukukhuluma ngakho ngoba ngiyakholela lami lokwakushoyo ukuthi akazi uJesu athi ibandla lakhe amaKristu. Okay. Kodwa abantu ithi iBhayibheli uPaula wahlala umnyaka efundisa abantu. Yes. Kusho ukuthi abantu babona inkambo yalabo abantu base beyifanisa nenkolo nenkambo kaJesu bababiza ngamaKristu. Akasihlehle kancaneke asikuyeke lokho. Isaiah 2 verse 1 umprofeti umithi ayinamprofeti inkolo le kaJesu Uliphethe iBhayibheli baba. ecimile lento. Okay. Isaiah 2 umprofeti uIsaiah igama elithi Isaiah lisho isalvation insindiso. Ngicela ulidlulise baba. Ngicela ulidlulise. Ubungathathi ingqilelo oqaleni nje. Ayikwazi uqima ngesikhathi esibaluleke kangaka. Ungakwazi ukuyochama. Eish. Ngoba ngifuna uyizwe le conversation le. Oh okay. Yes. Yeah. Ake ngiqale ngikhuluma eqala ngabaprofeti. Bonke abaprofeti babeprofeta ngoJesu.